Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kuthiwa umayeni ubuke umacele kabi. Abanye babona evil eye. So, ngaya kuleya episode guys. Angifuni kube ngathini nginehaba. Yes, umacele ukhuluma into ukuthi umayeni enhlizweni yakhe unayo ukuthi wamthathela uhusband, kodwa lokho akulona iqiniso. Kodwa asibukeni into eyenzakalayo singahlanganisa into engahlangani. uSibindi uvela ku-season 7 of Uthando Nesithembu. Umsele kuhleli namakhosikazi babuka Uthando Nesithembu uthi bayaqala nqa ukuthi bendawonye bebuke ishow because kunezinto ezikhulunyiwe ekufanele ukuthi zi-addresswe bekhona bonke. Kuningi-ke guys, nathi silindele ukushowa umseleku, ukushowa amakhosikazi kwamanye kanjalo kanjalo. Asifike-ke la kwekamayeni nomacele because kuthiwa umayeni waze wambuka kabi umacele, wambuka nje ngeswelibo, wambuka ngathi khona into afuna ukuyenza. Hawu, ngihambile ngayibukisisa episode, wamuhle umayeni kokuqala lokho. Ziyamfanela iyibuka ayifakile indlela abuka ngayo umacele. Uyibuke le episode uyiphinde sengiyakuchazela nasi futhi into esiyilindele leyaya kule part. uSibindi asethi khona phela vele umacele akuyena uma wakhe akahlobene nabantu bakacele. Kwaba yitone yaSibindi eyenza sayibuza ukuthi hawu kanti i-distance ingakanani, ama-differences alabazali kanti kwenzakalani if ingane izokhuluma kanje ku-TV kube sazi ukuthi umacele nomayeni bafana nodade nabazali bakhe ngqo, sakubeka kanjalo. So mase kufika isikhathi la esithi thina as viewers of Uthando Nesithembu, indlela uSibindi ayibeke ngayo enobuhlaza phakathi, yila umayeni ebukisisa khona umacele because kunento omunye ongabuka ethi mhlampe imfundiso kama wakhe uma uSibindi ekhuluma kanje kusho ukuthini lokhu ngoma wakhe. Ngibone leyo nto ukuthi bembukisisela yona because le part umayeni ajike kuyo wabheka umacele yile part uSibindi ethi abantu bakacela akahlobene nabo and akazi ukuthi lento le umacele izomphatha kanjani. Okulandelayo-ke umacele lokhu asekuchaza ukuthi umayeni uzizwa kanjani ngaye, kwenzeka manje. La abachaza khona ngisho ungabona uzobona ngey'mpahla abayigqokile, akusiyo-ke le part abayibuka kwi-screen. Le abayibuka kwi-screen ile elaphansi encane okuvelayo. Sike sabuka kwenye i-TV show bezenze nje kulama TV show esake sabona khona sekuphelile sekuyi-tell all. Into abasuke beyibona kwi-screen ivela incane. Kuba angazi ukuthi ngathi usize okanjani, but le part umacele esechaza into yakhe nomayeni ukuthi kungenzeka ukuthi khona u-1, 2 no-3 yinto eyenzeka manje and umayeni akayiboni leyo. So abanye ababuke leya episode baqhathanisa into echazwa umacele ngokuba u-first wife, umayeni abe u-second wife, bazoyiqhathanisa nento eshiwo uSibindi. Yes, abanye ngesikhathi uSibindi esho lento ku-season 7 baba nelonto uthi oshuthi ocele ibona amabhoza because nangomunye ezoba u-first wife. But into umacele nomayeni kanye nomseleku nomakhumalo nomangwabi abayibona ndawonye kuThando Nesithembu lo bebeyibuka yile clip eveza uSibindi ethi yena akahlobene nabantu bacele. And indlela engayizwa ngayo ngalesa sikhathi, ngayizwa mina ithoni yakhe i-disrespectful because akayanga kumamkhulu kuqala. Futhi-ke vele noma singathi uyile, uzoya kanjani kumamkhulu eyomtshela ngendaba ye-girlfriend because uSibindi angimboni eyile nto ayishoyo ukuthi uready ukushada. Kodwa kumamkhulu uthi ubefisa ukuthi akhulume naye kuqala. Into-ke estrange, into eshiwo umamkhulu ne-body language yakhe ngalo cele omunye ayifani. Umacele uthe ayizomphatha kahle, kodwa umacele lapha etafuleni ujabule ukuthi uSibindi ukhuluma ngendaba yokuthi ucele
lo uNosipho bekhona before uzomenza u-first wife. Uvele wajabula uMacele, nami ngadideka ngathi hawu, mina ngangithukile ngithi if uMacele ebona leya episode uzoba nokuthi uSibindi akamhloniphi, also akayihloniphi ney'ngane zakhe aboNolwandle because osisi bakhe obhuti bakhe ngqo. But uMacele ube ne-reaction yokuthi thina as oCele sihamba phambili ebebhekene noMayeni. Ile nto engiyibonile, hhayi ayikhulumile uthi bengifisa ukuthi akhulume nami kuqala, azazi ukuthi ngizizwa kanjani, ngeke kuze kungiphathe kahle, bekufanele ukuthi sikhulume because akuzukuba mnandi kimi, ngeke kube mnandi nakuma wakhe. But yonke-ke enye into ayenzayo after esho lawo mazwi awakhombisi umuntu odumele or umuntu ophatheke kabi. Akhombisa nje ukuba angazi, ngize ngathi mina hawu, le episode bengalindele ukuthi uMacele izomkitaza, but ngendlela ebengilindele ngayo at least imkitazile ukunokuthi ixabanise abazali, because into engayibuka ngathi hawu, uSibindi mayekhuluma kanje kuzoba sengathi kunezinto yabo uMayeni ayikhulumayo ezuma wakhe, mase-ke uSibindi esala engamhloniphi uMayeni. But i-reaction yaMacele ingikhombisa ukuthi ayikho inkinga. Inkinga nje ukuthi bona bayohlezi bekhompitha noma bengasakhomphithi. Noma bengathi bakhulile, ikhona enye into eyolobe bakhumbuza ukuthi kambe sino-husband oyedwa. Yileyo reaction yaMacele-ke yokuthi owakaCele, ha, uzoba umamkhulu, waze wangigila uSibindi, uyayibo. Kodwa-ke eyaMayeni ne-Evil Eye, hhayi, angiyibonanga, mhlampe ngididwe ubuhle bakhe, angiyibonanga i-Evil Eye le ababuka ngayo uMacele. Kodwa ngimbonile embukisisa ukuthi ukuzwa kanjani ukuthi uSibindi uthi akahlobene nabantu bakaCele. Lapho thina uMacele simthatha njengomama wokuqala kaSibindi because bakwisithembu. Nomama-ke futhi abanye sihlezi siy'tshela kanjalo, kodwa umseleko izinto ay'khulumayo ziyaphambana nokucabanga kwethu, because umseleko kunenye i-episode athi uLwandle noSibindi bengathatha kaKhumalo. Sithi kodwa thina uKhumalo uma wakhe. Mase sibuza-ke kulaba abazi isiZulu bathi vele akusiyo into engenzeki, kuyenzeka. But sinalowo muzwa nje wokuthi hhayi, abazali bakhe laba akathathe ezinye iy'bongo. Mase bethi-ke abanye if ubaba wakhe eqhubeka ethatha kwezinye iy'bongo bazogcine benze njani. Into-ke bengichaza kule video, angiyibonanga i-Evil Eye kaMayeni, kodwa ngibone iso lokubukisisa ukuthi uMacele uyizwa kanjani into yokuthi uSibindi uthi akahlobene nabantu bakaCele, ebe uMacele ewuma wakhe wokuqala. Naye futhi wake washo kanjalo kuSibindi, wathi yena unomama abangaki, wababala futhi. Nezinye iy'ngane sicabanga ukuthi zisho kanjalo. Uma yena esezobuya abuye aphinde ajike athi angihlobene noNgwabe, sibe siy'tshela ukuthi uMaNgwabe uma wakhe futhi. Kodwa-ke into engiyibonayo kule nto asi-understand ngokufana, ngoba uMaNgwabe usho ngale ndlela thina besisho ngayo, kanti abazi isiZulu bathi akunankinga. uMacele-ke i-reaction yakhe ithi anginankinga, bengizoyithanda mina le nto. Kodwa into ayikhulumayo uphikisa lokhu akwenza ngomzimba wakhe. Bye bye.